Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande okubingelelayo othi uJesu Kristu inkosi. Muhle uNkulunkulu wethu namhlanje ukusinika usuku oluhle kangaka. Muhle uNkulunkulu wethu ongakhethi ibala lamuntu. Elithi izwi lakhe unesimvula yakhe phezu kwababi nabahle. Akhiphe ilanga lakhe phezu kwabalungileyo nabangalungile, akakhethi muntu. Ungithandile nami namhlanje, wakuthanda nawe namhlanje. Inhloso edala ukuthi asibeke emhlabeni ufuna ukuba sisindiswe sifinyelele ekulazini iqiniso. Ikhona imizamo oyenzayo kufinyelela ekulazini iqiniso. Ikhona imizamo oyenzayo, zikhona izinto ozenzayo noma uhlezi ledekle. Bekufanele uzame ube nemizamo ngoba kwisambolo izwi lenkosi kuyacaca ukuthi ngiyayazi imizamo yakho. Okungukuthi khona abantu uNkulunkulu azobazwela ngenxa yemizamo yabo. Bese bakhona abantu uNkulunkulu azobenzela izinto ngenxa yemisebenzi yabo emihle. Kodwa uyababona nabazamayo. Uyazama yini wena? Yini oyizamayo? Uzameni namhlanje? Yini oyenzile namhlanje enhle ethokozisa uNkulunkulu? Ufuna ukunesiqiniseko ukuthi uJesu ngiyayazi imizamo yakho. Kungukuthi uyakwazi ukuhluleka kwethu. Kodwa uyajabula uma sihluleka sizama. Kunomuntu ophonsa ithawula athi ngiyahluleka mina ngikwazi ukuthi abesejike yafulathela. Zama, yilwa ukulokuhle, yilwa ngaphumuli. Hayi nokho angidlule. Sifunda izwi lenkosi lethu la namhlanje. Siku day 2 womkhosi wethu wokubonga emva kwePhasika. Thesalonika bokuqala chapter 5. Siqala ukufunda verse 16 sigcine verse 22. Singakafundi ngiyacela sikhuleke. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, uNkulunkulu wethu onobubele, siyabonga. Sifisa ukubonga ngakho konke kwethu. Ngisho kungaphakathi kwethu makubonga igama lakhe elingcwele. Ngisho izinto esinazo mazikudumise. Singabi nayo into ejivaza igama lakho. Into engigqokayo mayidumise wena, ingadumisi uSathane. Ngamanye amagama ngingayigqoki into ebhalwe into emelene nawe noma nophawu kaSathane. Singazithengeli ingane zethu izinto ezinjalo ezifaka izinto eziphikisa igama lakho nezinganiki wena udumo. Konke kwethu makukudumise. Ikhaya uqobo lwalo indlela yakhiwe ngayo malikudumise. Ngisho imoto engihamba ngayo mayikudumise. Ingafani nemoto yegebengu, imoto echuniwe, imoto eyenziwe zonke izinto lezi ngoba lidumise igama lakho. Imoto ethi mayiqhamuka abantu abaphakathi bengathembakali kanti bazibiza ngabazalwane. uNkulunkulu wethu sisize sikudumise sikubonge sisemkhosini wokubonga. Athi umbhalo weHubo 103 mbonga uJehova mphefumulo wami nakho konke okuphakathi kwami makulibonge kulidumise igama lakho. Okungukuthi zonke izinto zethu mazikubonge. Ngisho zingaphandle komzimba izinto zethu mazikudumise, ukugqoka kwethu kukudumise. Ngisho ukudla kwethu sidla ukudla okudumisa wena. Ngisho nezitshe esizisebenzisayo kube izitshe ezidumisa igama lakho. Singasebenzisi izitshe ezingatholakalanga ngendlela. Singahlali ematafuleni angatholakalanga ngendlela. Singahlali phansi kophahla olwakhiwe ngezinto ezingatholakalanga ngendlela ngoba kusho ukuthi lezi zinto azilidumisi igama lakho. Akusizi-ke thina sikudumise ngey'ndebe zethu kodwa imisebenzi yethu nezinto esinazo azikudumisi.
uNkulunkulu wethu nangayo le ntambama siyazithoba phambi kobuso bakho. Khuluma Nkosi ukhombe phakathi kwabantwana bakho. Khomba lokho ongakufuni nongakuthandi. Khomba izinto okufanele sihlukane nazo nokufanele zishiswe. Khomba izinto Nkosi okufanele sizilahle nokufanele sizibuyisele kubanikazi. Ukuze konke okwethu kukudumise. Konke okwethu kulidumisa igama lakho. Siyabonga nangalesi sikhathi. Ngiyacela uNkulunkulu nomusa ubusise lona loyo lalela usakhuluma Moya Ongcwele. Moya weqiniso. Khuluma uzambule kungabikho ozoyisola ngosuku lokugcina. Ngoba ushilo ukuthi ngeke usasahlulela, John 12:48. Wathi izwi likhulume kithi lizosahlulela. Ngiyacela ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Yiba kanye nathi Moya Ongcwele ukhuluma uzambule. Ngoba uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Muhle uNkulunkulu wethu kakhulu. Uyazambula, azambule ngisho sithi siyakhuleka. Uthola umkhuleko ushintshe uba intshumayelo. Angiyazi nami lento. Ushintshe umkhuleko ube intshumayelo. Ngesikhathi uthi amen, lapho ngithi amen khona usuzibophile kuleyo ntshumayelo ewumkhuleko. uNkulunkulu akasize bazalwane. Ngesikhathi ungasho uthi amen ngoba ubalekela ukuzibopha, kodwa uguqile, walalela, uzwile. Basopha ungafani nenyamazane ibaleka nenxeba. Ibaleka izoshona ngale kanti idubulekile ngoba izofela ngale. Ingasizakali. Ungazilimazi sikhona sonke. Usho njalo uPawulu, ungazilimazi mntaka baba sikhona sonke. Usubaleka nenxeba. Buza. Abuza amadoda, uPetru eshumayela aqeda ukwehla uMoya Ongcwele. Athi siyokwenze njani kuba sindiswe na? Ehlatshwa yizwi. Buza, ukubuza kona. Ngomusa kaNkulunkulu nangoMoya Ongcwele sizokuchushisa ukuthi kufanele wenze njani. Kodwa buza, musufele emanyaleni. Musufele ekungazini, buza. Sikhona sonke. Base Thesalonika bokuqala chapter 5 isifundo verse 16 siya 22. Thokozani njalo. Khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani, ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya. Ningakudeleli uprofeta. Vivinyane konke. Nibambisise okuhle. Dedani kukho konke ukubonakala kukubi. Kukho konke ukubonakala kukubi, dedani. Nokho-ke ngiyalingeka sengithathwa yonke lamavesi, kodwa ke siwashiye siqhubeke nendaba esikhuluma ngayo. Lithi thokozani njalo. Yazi ngifuna ukukutshela ukuthi uma ungabongi ngeke ukwazi ukuthokoza. Through ukubonga kuvela ukuthokoza. Ayikho into emnandi njengokuthi uthi ngiyabonga, uvela izinhliziyo ithokoza. Kodwa ayikho into embi njengokucindezela igama lokubonga. Kufike ukuthi ubonga, uthi ngizomjabulisa, ngizobongelana. Uzoze asizakale. Phezu kwami ngeke ngibonge. Usathane lokufaka lo moya. Bonga ukuze ukwazi ukuthokoza njalo. Abangakwazi ukuthokoza njalo abangabongi. Abangakwazi ukuthokoza njalo yilabo abakhulekayo bese bebuye benqamuka bapheze. Ngoba ngesikhathi ungasakhuleki usuphezile, kufika usizi nokuhlupheka. Kanti uma ukhuleka njalo uhlala ujabule ngoba uyamtshela uBaba osezulwini inkinga zakho ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu. Thokozani njalo, ngeke uthokoze ungabongi. Ukhiye wokuthokoza ukubonga. Ukhiye wokuthokoza ukukhuleka ungaphezi. Ukhiye wokuthokoza ukwazi ukuthi into obhekana nayo iyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu.
ake sibuke ukuthi lithini izwi lenkosi lapha kumahubo 104, hubo lokudumisa uNkulunkulu. Ngoba ukudumisa uNkulunkulu ukubonga. Uvesi 1, mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Ngilithintile leli vesi engikhuleka livele lavuka. Konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Okuphakathi kwakho kuyalibonga yini? Sike sakhuluma kulezi insuku ngabantu abathi bekhuleka kube kukhona ngaphakathi kubona ama-voice athuka uNkulunkulu. Kube kukhona izinto ezikhulumayo eziphikisayo. Athi ulalela inkonzo yona le yasekhaya lezwi kube kukhona umoya ophikisayo ngaphakathi. Inkinga ukuthi ngaphakathi lakho alukwazi ukudumisa uNkulunkulu. Ingaphakathi lakho alukwazi ukubonga uNkulunkulu. Ngoba ingaphakathi lakho ahlanziwe. Lizombonga kanjani uNkulunkulu lingcolile? Lizombonga kanjani uNkulunkulu linganikeliwe? Wasusa konke washanelisisa. Ingcolile phela lendlu. Ifuna ukushanelwa. Ishanelwa ngomkhuleko. Ishanelwa ngokuvuma izono. Ishanelwa ngokuvuma uRoma 10 verse 9. Vuma uRoma 10 verse 9. Ubhukhe. Ngikunikeza usuku lokuvuma izono zakho ubamba ulayini. Ayimude wona ulayini ngeke ngikhohlise. Kodwa into emnandi ngolayini uNkulunkulu uqinisekise ngekhathi eziningi namanje usaqinisekisa ukuthi mawubhalile unosuku uyakuthethelela ngoba izona zivunywa kulo Nsibande obhukhe kuyena. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu oluqinisekisayo izwi lakhe, aqinisekisa iprofetho zakhe. Ngiyazi ngisaqala ukisho lento abanye bangabaza abathembanga. Kodwa since ayisho kuze kube manje uyalimela izwi lakhe busaqhamuka nobufakazi. Mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Ngeke okungaphakathi kulibonga igama elingcwele kungengcwele. Sithintile emkhulekweni, linjani ekhaya lakho lingcwele? Yini ohlobise ngayo ebaleni egcekeni? Ingcwele lento oyibekile wayithola kahle? Yini ohlobise ngayo ekhaya? Yafika kanjani lento? Khona abazalwane abasabeka izinto zomlutho. Kwaluthwa ngaloya nyaka basazibekile namanje. Yini ohlobise ngayo? Mhlambe yantshontshwa esitolo. Mhlambe ayiphumanga kahle. Mhlambe wayiphiwa yishende umakhwapheni wakho. Wafika ekhaya waqamba amanga wathi uyithengile. So njalo uma uyibheka ukhumbula loya muntu owawuthandana naye. Isilime siwumama wala ekhaya noma ubaba wala ekhaya. Uyibukela into enhle obuya nayo edolobheni. Kanti uyazi wena ukuthi ikhumbuza abani. Ngithi mina okungaphakathi kwakhe endlini kuyalidumisa igama likaNkulunkulu. So far banjani? Wabakhokhela wabaqeda esitolo noma wabaqedanga? Mhlawumbe kwathi sebefikile bezoba repossessa kuba ungasakwazi ukukhokha wabavala umlomo babuyele emva mhlambe bathi abakutholi noma basho noma yini. Uhlezi nale furnish ongaqedanga uyikhokhela. Uhlezi nale furnish. Okuphakathi kwalendlu kuzomdumisa kanjani uNkulunkulu? Akumangalisi unamaphupho amabi. Umbhedo lele kuwo uthola kanjani? Umbhedo lele kuwo kwazi ulalise umuntu ongafanele alale kuwo. Nahlanganyela nalala ikamelo lele kulona mhlambe ikuphi amaphupho amabi. Wenzani kuleli kamelo ecasula uNkulunkulu? Amaphijama olala ngawo, inayithi olala ngayo, igawuni oyembathayo wayithola kanjani? Ubusungawaphupha amaphupho amabi. Ukudla kuhleze ekhabetheni walithola kanjani? Lona leli ikhabethe. Ngathi leli ikhabethe ligcina ukudla kwakho. Ingakho ugcina uphupha ukudla kanje. Konke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Angazi ke mangithatha uvesi 1 sekuphela isikhathi ngikhulume ngovesi 1.
ngoba phela bengicabanga ukuthi sizokhuluma ngaleli hubo, khona nelinye bentisodlulela kulo elikhuluma ngokubonga uNkulunkulu, ngoba sisemkhosini wokubonga uNkulunkulu. Umbonga kanjani ngey'ndebe zakho izinto nazo zingambongi, izinto nazo zijabulisa usathane? Umbonga kanjani? I-laptop onayo wayithola kanjani? Ifoni okhuluma ngayo nolalela iy'ntshumayelo zifika kuwe ngefoni eyafika kanjani kuwena? Kuzothi uyakhuluma Nsibande. Xolo, ngiyacela sikhuleke bangcwele, isikhathi asisangivumeli. Ngiyaguqa njengoba ungizwa nje. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu onomusa, siyabonga. Siyabonga Moya Oyingcwele, sikumemile, sacela ukukhuluma kwakho. Siyazizwela ukukhuluma ney'mpilo zethu, sicwala usilungisa. UNkulunkulu wami onomusa, akekho uyoyilandulela ekhaya lethu. Futhi mayizwile wenza, akekho ozongena esihogweni ekhaya lethu. Sonke siyezulwini. Uma silizwile salenza. Busisa ilona loyo olalele ngoJesu Kristu ophilayo. Jesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande uvalelisayo, uthi ube nosuku oluhle, uJesu Kristu inkosi.